Hawu, seku-8. Eyi, umuntu ageze mase maseyahamba. Noma ngilala baba, ngihlale ngilezi Nkosi, ngithandaza, ngithandaza, ngithandaza bebeze Nkosi uJesu wami ungibheke kunomhlaba lo. Noma ngivuka baba, ngihlale ngilezi Nkosi, ngithandaza, ngithandaza, ngithandaza bebeze Nkosi uJesu wami ungivikele kunomhlaba lo. Noma ngihlezi baba, ngihlale ngilezi Nkosi, ngithandaza, ngithandaza, ngithandaza bebeze Nkosi uJesu wami ungivikele kunomhlaba lo. Whoa, hallelujah, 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 hallelujah. Ngizimisele ukuba ngihlale naye, ngihlale naye, ngithandaze. Whoa, hallelujah. Sengikhathele ukudlala ingoma manje, hayi ngeke, isikhathi sokudlala ingoma, hayi ngifake ifoni yami ephethe. Hayibo, akhohlwa ukugqoka. Zibuza lenduna, yecala lenduna, liyothethwa kanjani uma nikhomba ngesibhamu? Hayi bafana, ngiyake nimele ukuba mangabe singathandi, babuza icala lombhemi. Niyabona umphakathi wami, lo mfana usaqhuba kona ukudelela. Uyabona nduna? Ah, sicela ukumnikeza ithuba elincane mfo kaMchunu aqhamuka. Uyeza lo mfana, usendleleni nje kunaye. Silindile. Ah, silindile mfana. Ningadini umphakathi wami. Ningadini, ningadini uyeza. Ayikade. Asafiki naye. Ah, uyeza, ningadini. Sicabanga nokuhamba phela Oh. manje. Sanibonani lonke la. Hayi, hlala phansi ndodana. Kwakona vele nje usulate uqhuba unindelele. Hlala phansi ungale uqalaza la. Hayi, ngoba sefile umfo kayikhali emphakathi wami, asachitha ithuba. Awuhlala odabeni. Mphakathi, anginibingelele. Yebo. Nakho. Hey, ngike nganenkinga kulamasontshana adlule. Lo mfana lo wakayikhaya. Ngiyele edolobheni. Ngesonto elidlule bafethu. Yebo. Shuthi imoto isahamba le ndleleni. Kuyiqoqe kwashaya isikhathi sokuthi fanele kukhokhwe nje. Ukho. Lento ingiphethe kabi yakho. Bayikhokhwe manje. Hayi, asho kumfana ethi awukhokhweni. Yeah. Hayi khishweke imali, khishwe imali, khishwe imali. Athi angikhiphe nami. Hayi ke mphakathi. Ngamnika amarandi ayisikhombisa. Imali ngamnika wona. Hayi ke bese ethi kwama-23. 23 rand madala. Ngiyezwa ke lo mfana ungena emlonyeni nduna ngimdala. Kanti Wenze vele njani mina? kanti vele madala wagcinile vele ukuyasithaba nje vele inkinga khiphe. 23 rand. Awusho. Kahle kahle wena wagcina kuyimalini kuye edolobheni? Ethe udobhe ngagcina ngama-90. Kuse u-5 rand. Mina ingako ngakhipha u-7 rand. Okay, ngiyazi. Phela wena truth wena timers upetrol unywa kabili noma kathathu ngonyaka. Ingakho phela nathi sinyusa imali. Duna phela mina ngikhokhela upetrol, ngikhokhela itekisi. Kanti ihamba ngani imoto phela madala? Eh, ozoyisidumbu mfana. Ihamba ngamasondo. Hayi mina ke ngiyakuzwa mfana vele. Awengizwe ebandleni lami ukuthi lona lithini. Wesinqamo wona uthini lapho? Yabona mina nduna. Yeah. Ngithi mina lo mfana lo uMaphara. Yeah. Akageze umfana vele ngembuzi ngoba wamehlisa isithunzi eTexini. Umdala phela lo baba. Okay, awukhuluma na Le mali. Mina ngithi umfana vele fana ageze uMaphara. Ngoba kulona iphutha lamaphara ukuthi umfana vele kade agcina ukuya eThekwini. Umfana vele fana ageze uMaphara ngembuzi. Yabona ke ngoba ngiyabona ukuthi niyabangisana. Ayekho umuntu ozogeza omunye ngembuzi la. Wena maphara buyisela umfana vele u16 rand wakhe. Uyangezwa ukuthi ngithini? Injalo. Ungaze ngayo emzini kababa. Emakhosini. Dlondle inkukhu. Yebo. Makhosi. Khosi. Ngizohlola la izinkinga zami. Uhlola inkinga zakho. Ey, ayikho zonke izinto azingilungeli makhosi. Ngithi angizoza ukuthi yini indaba angalungeli lutho makhosi. Oh, makhosi. Hey! Uze ngikwazi ukubhekela inkinga. Hey. Ngiyathemba sengize kuwena makhosi. Awuzolunga uyazi. Kuzolunga. Ngeke ngizwe uyakubabaza wena makhosi. Hey. Ngazi-ke mina makhosi. Makhosi amakhulu. Hey! Makhosi amakhulu nangu mfana uzohlola. Uze ngobheka inkinga zakhe. Makhosi amakhulu. Athi amakhosi amakhulu beku-10 rand kwenza ukwazi ukukhuluma mntana. Ngilo 10 rand. U-10 rand mntanami. Ubeke khona la. Makhosi amakhulu. Dlondle enkulu. Nawu makhosi. Hey! Samakhulu. Athi beku-20 rand ndodana. 20 rand. Makhosi amakhulu. Makhosi. Hey! Athi beku-20 rand ndodana. Makhosi. Makhosi. Hey! Beku-20 rand ndodana. Makhosi. Hey! Athi beku-50 rand amakhosi. Makhosi. Hayi amakhosi ayaphika athi awunankinga sungahamba-ke ndodana. Makhosi. Sengikhokhe kangaka makhosi. Athi awunankinga amakhosi. Anginazo inkinga. Awunalutho awunayo nje eyodwa inkinga onayo. Hawu makhosi. Makhosi amakhulu. Uma sinekungithatha kushaya lesikhathi engabuyile. Kuyashaya 5 phela manje ngabuphi? Mama, Uqhamukaphi? hawusanda sami phuma emsebenzini nje. Ngithi uyazi nawe nje. Kuze kushaya lesikhathi ungabuyile. Hawusanda sami. Hawu uya inkinga impela ule mama elahlelwe imali. Hawu baba. Engango 200 isithandwa sami. Hawu baba ekhaya afuna umusa manje kumbhekisa. Ngabe kuyanyiwa. Bengimphezwayo. Okay, ngihlala la ngiyokwenzela ukudla. Awusheshe, Ngiphekele awusheshe ukudla nkosikazi wami. okumnandi. Awusheshe nkosikazi wami, hawu madoda. Ozami. Oh, makhelwane. Hawu makhe. Hey, uyaphila kodwa makhelwane? Nani Hayi cupha khona lapho makhelwane. Hawu makhelwane saze safa phela. Ngibulayi. Indaba zamathekisi akanyukile. 23 rand kuyethekwini. Hawu. Hayi. Hayi, ingane zethu kodwa izodlala. Hayi shutha ngeke isadlala lutho kwamanje ngathi sesenzela amathekisi manje sehla senyuka. Hey ngisaye eThekwini phela mina manje makhelwane. Sasavelela. Awusavelela makhe. Hey bo, hey inkinga le. Oh, nkosikazi ufike. Awumakela nami bonke le makhaya kuba nawo makhelwane. Hawu makhelwane. Awunanhliziyo phela makhelwane mase ngibona ukudla. Hawu kanjalo. Kanjalo hamba makhelwane. Hawu nkosikazi sebuya phela mawashe ukudla usuyahamba manje. Yini Phela nkosikazi? ngikubalusana makhelwane. Hey, hey. Awu, ngiyadla. Ngikuthanda nkosikazi. Yabo nkosikazi, Awu phela wena uyazi awufise ungifunza nje nkosikazi. Awu. Singize. Awu. Singize nkosikazi. Awuyizwele wena. Kuyashaya sithandwa sami yazi? Uyazi la ngiyashaya ibhola and ngikuphekele ukudla kwakho okuthandayo. Mnganami eyi yabo le nto yakho bethiwa bayishimane ndoda sekumele iphele manje indaba yokuba single mfana sekumele iphele manje ndoda sumdala phela manje. Yazi Nqamu nami ngiyathanda ukuthi ngibe nayo intombi mfethu. Kuyikona ukuthi ngivele ngishawa amanzi mfethu, ngivele ngikhuluma umsangano wodwa enganeni. Yabona wena namhlanje unenhlanhla yazi mfana ngiphume e-Super Bet. Uwinile, uwinile. Ah eh. Ngifuna ukutshela uzothini entombini. Eh, Le ngane imiqhamuka uzothi sawubona unjani. Sawubona unjani? Okay. Yona mesithi yebo. Yezwa izothi yona yebo. Yebo. Masuthi ubani igama lakho? Uba igama lakho. Ehhe. Masuthi yazini ngiyakuthanda mfethu. Ya. Yes. Yona izothini ke lapho? Ha phela imikuthanda izokuqoma phela. Kodwa uma ubhayiza izophela indaba yakho. Hayi khululeka. Khululeka nje, khululeka. Yona mina letha la iphathwe mina. Ya. Le Fundisise. Letha nepeni phela. Uzothi sawubona. Thatha ipeni, thatha ipeni. Eh. Ungalibali ke njalo. Ungangithithizeli. Khululeka. Awu uNkulunkulu mkhulu. Ubani? Yashaqhamu lengane kodwa uyifuna mfana. Nansi. Iphi? Nansi. Shona kuyona mfana. Shona kuyona. Madoda. Ma. Sawubona njani? Yebo. Ah akushiwo ngokuthi uzosho njalo. Eh kodwa singaqhubeka. Eh kombe na noba igama lakho? Hey, angaze ngikubone into enje. Hawu. Ey uyabona lento esiyiphendula ayikho ungayifundela wena ayikho into esiyiphendula la. Kodwa uyazi ukuthini? Eh ngiyakuthanda. Lalela ke bhuti. Ungaze ngijwayela kamina. Ngitshela ukuthi angithanda. Uyayibona wena? Kahle nje kancane ungaze ngijwayela kabi. Nana mfethu, nana mfethu, nana nana. Ngiyaluma, ngiyaluma yini mina? Nana. Yabo mfethu uMagic. Kade mfethu akuthanda esaba ukukutshela. Ungcono mfethu, ngicela umnikeze inamba nje kuphela. Ngcono lethe yakho ke. Eh ngomthini number yami? 0. Bhala phela na. Bhala phela manje. Ngibhale phephe mina iphepha bhala. Ya. Oh. Ngibhale 0766 867913 lapho. Ya, Magic. Magic. Ngiyabonga sisi yezwa. Uhambe kahle. Hawu kuthini? Ungibhelele yazi. Hawu baba. Sekuze phela amasonto amabili nje lutho. Lutho ini nkosikazi? Hawu, ukuthi sibe mina nawe nje sibe sekamerweni nje sobabili. Ah nkosikazi uyazi nje angisebenzi ngenjini mina ngiyona imoto. Hayi, kulungile, ungakhali mase ngiyeza abafana benkomo. Hey buya nawo nkosikazi hey wena. Hey masingeke. Awusho mfethu ikuphatha kanjani la mfethu kunyuka ama-taxi mfethu. Ama-Saturday nyuke sewu-23 rand mfethu. Ethekwini. Ama-taxi anyuka njalo mfethu. Bengisaya mina Angeke. eThekwini. Manje Hayibo. Ya. Abantu abangishayile ngale. Oba. Angibazi. Hayi ngeke, ngeke mfana. Lema ngeke. Akukho umuntu ongadlanga ngengane yami mfana wami. Awuthi kuphele Hayi sami. ngiyasambe mfana. Mfana wakho. Yazi phela mngani izolo ngibe nebhadika ngashela uMagic. Ngoba ungiqome bo. Angeke uMagic uthithiza kabi. Ngiqome mngani, cabanga yena noSinqamu babangani, mina nawe sabangani. Yabona into nje ihlangene. Awungeke. Thithiza kabi uMagic. Uyathithiza la mfana uyangizwa. Hamba kufanele naye kodwa oh Awungeke. Ngeke. sithando sami. Nami ngiyaphila babe wena. Hey right. Hayi okay babe, shuthi nje ngekhathi nje lezantambama ngizobe sengifika-ke lapho. Okay sure. Ngikuthandela. Yazi ngibheke wena mngani. Umqomo Magic. Uyathithiza kodwa mngani uMagic. Uyithathile kodwa le number yakhe. Ya ngithathile yona. Ufonele. Ngithini kuyena? Umtshele ukuthi uzomvakashela yabona nje. Yabo nje. Okay. Ethi ngizame. Hello? Woza, ngifuna ukukhombisa bona woza. Woza, ngifuna ubona kahle. Aphi lamadoda? Ngeke kusabona. Bala lokho ngodlamini ngala ekhaya kwenze njani? Nangu. Ya ndoda ngakusiza. Hayi madoda, ngiyiKristo mina bafethu. Ngizoshumayeza izwi laNkulunkulu. Ngisindisiwe mina. UyiKristo wena. Ya, ngiyiKristo ngisindisiwe madoda. Ya. Hey wena, woza la. UyiKristo, sobe uyiKristo wena. Yebo bafethu, hayi ngiyiKristo bafethu. Lokho ngodlamini ngapho uma uyiKristo. Udlamini ngapho la. Hayi bafethu, ngiyiKristo. Okay, ngizokubona ngey'khathi ke magic. Right. Mngani ke, awushaya mse. Hayi phela mngani. Njengoba kahle ntambama. Masineka. Masineka. Baba. Masineka. Baba. Masineka. Baba. Masineka. Baba. Nangevuka. Yimuphi lo nyasi kuwona? Nobani okokuqala? Ngena. Ingeni bani oy boss? Hey Masineka. Amethi ntwana boy. Mntanami. Shoma lapha. Shubile, shubile. Hey manje ntwana. Sekuzowahlangana phela kunana kwethu. Usho nje amajiki. Manje bu. Sho. Ngishawa indlu mfethu. Usendleleni uyeza. Manje ngithe mina ngimnyalela ukuthi akezela endlini yakho. Kuphi uphi lidola? Awu sesesho kubo mfethu kancane. Ish, Nkosi baba uNkulunkulu. Ngiyacela mfethu unginike indlu yakho. Hayi kula ngalami kula ngalami. Ngiyabonga mama. Usheni lami la manje. Manje, Manje. manje. Hayi ngiyaphuma ke manje. Manje manje. Hawu usale iqoqela la uzoyibonela nje. Ngoba lokhu uzana ke uzochecka la uzobona. Akona lapha. Namhlanje. Hayi. Kuzoyiniwa namhlanje. Ha ha ha. Hawu namhlanje. Hayi. Ngifuna ithengela. Ekubona ukuthi ishubile le. Hayi. Hadla magic. Ye magic. Ha ha. Hey hey hey. Hey, ubalo. Gel gel. Hey. Hey lan. Hey. Ah, mahlala phansi. Hlala phansi. Hey. Unjani? Ngiyaphila bebe njani? Hayi nami ngiyaphila. Washo ukuthi sofikile. Nalokho ubutititi lo. Ngiyakubona Sophie. Yazi ukuthi lento engifuna ukutshela wona lana. Yona manje le ndaba le yokuthi kwahamba umfana vele. Umfana vele la inkinga yakhe le imali. Le ngoba wahamba nje wale eSwazini. Umfana vele hayi. Uthe yonze enye imali lapha. Yoyibulala. Kanti nale ndaba le yomasineka le abayenzayo masineka le yokuthi le phela kwafika ibhola ezithi hayi awukuthini ngiyabuya yazi ngiyabuya Uyaphika manje? ngiyabuya hlala ngiyabuya yazi Uyaphi magic? ngiyabuya ngiyabuya ngizokuvalela khiyela Hayi ngihlola ke le. khiyela Hayi. Awungena. Awunokusinjani mntanami? Ngiyaphila mke wena. Hawu ukunana kade ngamgcina. Unani yona magic ubungazini? Hawu unana sathi nana nomagic ethi siza kanje. Hayi kahle ke mngani ukuphapha nje ushime kanje nawe. Hey hayibo. Ngigcono kabi mina ngihlale ngishimile. Singene yini magic? Bavele basuke bakuvalele nje. Ungazi kwenze njani. Afike ngithi ngizovakashela umuntu, utshele lapho uyangivalela. Kulungile-ke. Hayi. Konakele manje. Hayi. Sengibuyile. Sulele. Hawu. Eish. Ngiyele. Hayi, uzongena la. Oh, ngizolala. Eish. Hey. Ah. Ah. Izitititi lezi. Izishimane. Okay. Eish, ngilale, ngithanda ukulala ngibheke ngasenhla mina. Ngithanda ukulala ngibheke ngezansi. Jehova. Eish, akuthini? Ashisa embhedeni. Eyi. Ngathi ngingalala phansi nje ngiye. Indawo phansi. Ah ah ah, moya ngicamela kancane. Mbone nale ngubo. Ah, ungakulala la, ngicamela kakhulu. Ngibona yes. Wongikhathele izishimane. Sengikhathele hayibo. Hey, sengikhathele izishimane. Awu izitititi lezi. Izishimane. Eyi. Canza luvele ubuhlungu ucanza. Eyi, eyi, eyi. Eh, ngcono ngilala embhedeni kwayo ngicamela. Akubuhlungu ucansi. Ha. Ha. Masayifa abanye abantu kulala ucansini libuhlungu kanje. Eh, ngimele loo nto mina. Ngcono ngoba nawe uyakubona lokho. Eyi. Yazi. Ngeke, ngcono ukushisa. Ukuhlungela ngecansi. Ejiki. Phenduka phela. Bheka wena. Eyi. Ayo basineka. Vale mama Hayi ngeke manje ukuhlekisile lapha. Vale mama mfethu sazokuhlala ukuhlala kwakho sokuhlanya ke manje. Kodwa la uzomgala sobazoquleka ngeshot eyodwa nje. Hayi angijwayela wena. Ngcono bebazame mina mfana. Uzobona. Ukuba uzokwenzani? Uzobona. Ukuhlanya kodwa. Ngcono bebazame. Stop, stop, stop. Mafoni, imali. Ekusheshe. Imali. Anginayo imali, mfethu anginayo imali. Anginayo imali ikhiphe. Now imali yakho 300 wakho 50 rand ngizokunika ekupheleni konyaka. Usengiletha la wena futhi. Awufethu, awufethu. Awufethu, awufethu. Ngikhokhele isikweletu sakho mina. Hey bangani wangenza magic. Ngaya endlini wangishiya ngedwa wangikhiyela ngaphandle. Hayi shame nani nani niyaqoma bona qoma umagic. Phela nawe uyazi ukuthi umuntu uyayilungisela. Hayi uzusuhlanya ngeke ithi ngimzwisa kanye 1 minute useyafuna. Hey Mbodla mfowami. Yitsha mfowethu. Nani lengane engangiyifuna mfowethu. Yayibona indawo. Oh yellow bone. Yiyo mfethu le. Khala kubona, khala kubona. Awufaki number futhi angazikhala umuntu. Kodwa ngicela noma ngidimanda. Faka number la angazikhala umuntu. Ngithe uyangicela noma uyangidimanda na? Yazi. Inamba la. Ngazikhala umuntu. Wena nafaka inamba ona saphatha naye. Bangani ngeke ngize ngikwazi mina ukunikeza inamba yami uhlanye. Uyangicela noma ngidimanda lo muntu? Inamba la ngazikhala umuntu. Oh by the way utshatsha lwade funa inamba yakho. Wathula nje wena, oyifa ingane yakho. Umbodla-ke lo. Yena mbodla-ke. Makhosi amakhulu yena ndlodle enkulu. Wena nje lebhasi mkhulu wala ekhaya kudala. Wena sobhule vele sengiyahamba-ke mangiswazini. Ngisawusebenza ngoba nginengazi ukuthi ngiyasebenza. Cela nihambe nami. Nigade nomuzi wala ekhaya. Ugade nje. Ngiyabonga. We Masinewa! Masinewa! Woza ndodana. Baba. Oh, awumbizele bonke ingane zale ekhaya. Okay. Hayi khula ngoba uyabona. Oh. Kibanda. Hayi ngeke phela ngime inyawo. Omakoti bazohlala ngapha. Alala umakoti. Mkhulu, angikhuphe nawe nkehla lapha. Aziwa mkhulu. Hayi ngakwese mkhukhule. Nisaphila kanjani? Makoti. Umuntu uyadleka. Ngithi anginibize labantu abami ngiyahamba namhlanje ngeswazini. Hawu. Uyazuma ke lona. Kodwa ngizobuya maduzanyana. Kwenziwani eswazini? Ngosebenza vele ngokwenza imali eningi kakhulu. Ngifuna umuntu engiyisebenza enzima kabi lapha bakithi. Oh bakubizile abantu. Into engiyicela ngicela ningigadele umuntu wami bakwethu ningagangi la endlini. Ngibonile konakele. Magic. Nina kithi. Akukho kona. Yonke into izoba right nje. Yonke into izoba right, izoba right. Makoti ungigadele ingane zami ngami. Ngiyabuya. Ngisawusebenza. Ah ngoba usebenza imali ayikho inkinga. Hayi kuhle ngo. Siyakhipha nje nasey'tsheni. Nje ingane zami ngizobuya. Okay, okay. Hayi. Ngakube khulu usuku. Hey, Hayi. ingane. Manje. Manje. Awungasabi mfowethu. Manje. Yonke eningi ngizokucelela futhi wonke ophilile. Hawu kuba kuhle la. Oh ngiphatha isikhwama. Unamakoti. Oh mina ngiphatha isikhwama ngoba mina ngosihlama. Uhlamo lona. Isihlama mina nginamfazi. Ingakho ngizophatha isikhwama. Woza mkhulu sambile. Awufani vele uma ubuya ushaya umakoti yazi. Niye nemithi ke. Umakoti wesibili ufuna umlamalisa. Uyazi umfana vele. Nophuma wo. Awukhethe. Khululeka. Hayi ngeke phela ngiyancela ukuhamba kakhulu sengimdala. Samshiya la. Yokushiya la. Hayi singashiya. Vele ngihamba Sokubonga. Sale nomusa kwakwena. Hawu lapho. Manje amadoda zakho hambe nawo. Khona manje uzona nibhekile. Bahambe nawo apho wena. Nisale kahle babhayini Bye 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 bye. Uhambe nawo. Bye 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 bye. Ukhonze lapho eSwatini. Wabizolwana. Batshana eSwatini ukuthi sikhona yazi. Sikhonza le eSwatini. Bye. Bayo. Uphathela kahle umuzi wakho. Azoke. Imagine. Ya masineke. Qala yaphethe awunawo ugwayi lapho. Eh bafugwayo ukhona manje ngishaya into yokulayitha umentshisi anginawo. Eh. Awunawo umentshisi lapho. Alamfethu anginawo matches. Eh ish. Ah, uzamfethu awumbofuna mfethu komakhelwane. Owahlanya wona u12 manje ebusuku abantu balele bazothi ngizofuna ugwayi manje. Mfethu ngeke basho lutho. Hayi ngeke ndoda silale nje. Okay, hayi hayi awucishe ikhandlela ke lapho mfethu. Cishe ikhandlela silale ndoda siqalekile. Qalekile. Eish. Ambo. Masenene. Mfethu, Uyabona ukuthi mfethu njengoba mfethu ulokhu mfana vele mfethu engekho eseswatini. Ama customer akhe mfethu maningi kanjani? Hey ngiyabona maningi. Mfethu maningi kakhulu mfethu. Yazi mfethu imali. Manje ucabangani? Hayi mfethu asizenze izangoma mfethu imali singayidla. Hey yazi isu lelo. Sure mfethu ngiyakutshela iqiniso lelo. Manje ngoba amathamba siwazi sokwenza kanjani? Hayi mfethu asambe mfethu sonke ngapha singena pha mfethu sifundisane. Okay. Hayi sihlale khona mfethu soza mfethu sobona. Yonke into izoqonda mfethu. Sobona. Zakunyula intanzo sesimone enza njani sesimone enza njani baba. Ma yazini asifundisana naka amathamba. Yawo mfethu njengoba amathamba ana. Bona mfethu. Naka. Naka yabo. Iwona mfethu lapha. Awumele. Yabo mfethu umuntu asuphe sithi phephetha. Sithi phephetha. Aphephethe yabo. Aphephethe. Ima bese siwachitha. Hey. Ima. Mfethu fasifundisane phela mfethu. Sokwenza kanjani? Sothini leli? Sothi leli lenzani? Yabona mfethu kanje le meli kanje. Mekufe mfethu umuntu ongenayo indoda mfethu. Afethu washaya mfethu amanzi simtshele hayi khululeke. Iyeze yakhe indoda. Uzoyithola indoda. Izoyithola indoda mfethu. Ya isuke leli. Noma kanjani mfethu. Sambile mfethu la. Ayisambile. Nanemithi mfethu ikhona. Leli sothele inhlanhla leli. Leli leyinhlanhla leli. Ya le inhlanhla leli. Shu. Zobe le bhadi le noma kanjani mfethu. Ya le bhadi Le bhadi le noma kanjani. Ana siwatrema ngasididi. Ayisoyidla imali. Ayisoyidla. Soyidla imali mfethu. Mambo. Yimasine. Ayisoyidla mfethu imali. Ayifanele sidle imali mfethu. Bo bo bayingena. Oh makhosi. Hawu, msisi. Hayi makhosi bengisazohlola la ukuthi hayi amadoda engangisheli. Wazomncane mntanami. Hayi ngathi Ukhula nini? Hambela phambili amanye. Oh hey. Hayi asibone mntanami asingene sishise khona impepho la mntanami ngikhulume nabadala la emsamo mntanami khona ngizozwa ukuthi bathini. Oh, awanishani vume bo. Makhosi. Makhosi. Hey! Makhosi. Anishani vume bo. Makhosi. Awu zonke kuhlangana nango umntana ekhalela labantu abamana kunemkhansela. Anishani vume bo ngizwe. Makhosi. Hayi! Makhosi. Hayi bo. Hayi! Oh, anishani vume. Makhosi. Awu anishani vume ngalizama. Makhosi. Awushaya vume mntanami. Makhosi. Hayi! Uyalibona leli mntanami? Lo mntanami. Ikhona lendoda kodwa mntanami isakhula. Ithi khula sithombe ngiyachelela mntanami. Makhosi. Awu shaya imali mntanami usuyaphuma 20 rand phansi. Hayi zange isheshe ifike ngoba ngiyafayisa. Awu khuleka mntanami izoyithola mntanami. Asala mntanami. Hayi. Isicela makhosi. Siqala imali. Ayisayidli. Sayidla mfana imali. Bona mfana imithi. Bona nsi. Uyishilo. Yo. Yokho. Khotha. Ko, makhosi. Awu. Woza ndodana, woza ndodana, woza ndodana. Hey, ngizohlola ingculazi. Hayi bo ingculazi ayihlolwa la ekhaya, ihlolwa esibhedlela, emakliniki. Manje la ekhaya nje, manje la ekhaya nje HIV and AIDS aniyihlola inhlobo nje. Oh, sayihloli i-AIDS. Wena usuke wathi ingculazi. I-AIDS Oh. sayihlola. Ya, seyihlola ndodana. Woza sikushayela mfana omsiza ukuthi bathini abadala. Eh. Hayi, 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 hayi. Khulumani nina, khulumani, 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 khulumani. Nangu umfana ujahile la. Hayi. Ish, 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 ish. Anishaya vume bo. Makhosi. Vumani bo. Makhosi. Vumani bo. Makhosi. Yabo leli mfana wami lithini? Eh. Lithi ingculazi kona unayo. Kodwa ingafiki kuwena. Ikule ntombazana osazoyishela uma usulala nayo. Eh? Misiyangena ke ndodana. Shiya imali musu uyaphuma. Awu. Theni mfana wami. Athi utheni mfana? Asawa ndodana. Hayi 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 phela phela sohlukanselana. Sohlukanselana. Sayidli imali. Hayi ngiyakutshela. Yabona nje. Shanele. Lokhu la. Sidli imali. Sidli imali. Lokhu. Sidli imali. Naba abanye bengena. Oh. Abanye bengena masinene. Beka. Dlodlo enkulu. Nani bafana, nani bafana, nani bafana. Dlodlo enkulu. Azawa bafana bami. Uzani bafana, uzani. Sayidli imali. Awu makhosini. Azawa bafana. Khulumani bafana. Anisize ngani amakhosi? Sifike kahle ke nina wasemakhosini. Hayi, khulumani bafana, phambisani bafana, komezozwahle abadala bazo. Asijama bafana. Hayi sifike ngeyinkinga nje eziningi zomhlaba makhosi. Ayi. Ayi. Sizokhalaza makhosi. Uzokhalaza. Ah, athi ngishaya bafana, ngishaya bafana. Hayi. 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 Hayi, bafana bami. Anjani vuma bafana bami. Siyavuma. Ish. Ish. Hayi, we mambo. Mambo. We wena mama. Makhosi. Woza lana, woza la. Woza la baba. Woza. Nansi enkingeni. Ya yini makhosi? Konje sathi le kumele imi kanje. Lichaza ukuthini mfowethu? Makhosi, nami angisakhumbuli makhosi. Hayi bo mfowethu. We kanti izangoma zamanga. Baqola abantu iy'mali zabo la. Izangoma zamanga. Niyasijwayela. Mani, Nginika abafana beyinkomo. Ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa. Usanda ukungihlukumeza. Hey, yabona indaba yokugana abafazi ababhedayo. Kuba nje endlini yami njani? Imithi yami mhlikile. Aningene phansi. Imali obuye nayo. Kwenzakalani endlini? Hayibo. Yini? Hayibo. Zikhipha ndani. Musani kuyizwe sibasinekini. Hayibo. Ngoba Hey, mfana vele. Wena ohlala nomfazi wakho siyahlala lapha nekamero lakho. Umfazi wami uthatha into yami inika abafana benkomo. Bazi abafana. Asazi phela thina. Inini naziyo. Lezi zangihlukumeza kanjani nangihlukumeza. Mfana vele imali buye nayo. Buye nayo. Khona imali. Ngesikhathi. Kusavuka iphika. Awusolo. Awukhelela amanzi mkhulu. Shesha. Awunkulunkulu. Imali igcwele la. Kodwa lento eyenzeka endlini yami ayingiphethe kahle. Izongivusa ngempilo. Imali ayikho la. Yona imali le. Imali. Imali engaka. Hawu. Uyalibala. Ngomlobolela masine. Hayi mina. Awuma shela kasi. Ngiyoshaya phela ngizohlangana izinto. Asambeni. Asambeni. Mkhulu, awulazi. Sicela ukubona kancane. Safuna ukuphumula. Ngena la. Asambeni. Phumula zanzana. Fanele babuza aqaqa Grace. Awubizele umfazi azoqoqa lapha. Hayi asambeni sombesi kula. Sombesi kula. Hawu. Hey. Sithandwa sami. Baby. Yapha namhlanje ngiseqale ngila edolobheni ngadlula eSuper Beds ngashaya nemali engango 7000 babe. Hawu mama, sami imali engaka. Seriously babe manje ufuna nje. Hayi baby, yazi ngifuna i-wave le 4000. Kodwa ngoba wena ngisithona sami ngizocela ngiphe le ya 2.5. Ne-jean baby, khona skin jean engisibonile lapha kaWoolworth esihleni. 3000 dayeke ngithele sa 1.5. Hawu babe, usuqedile njalo. Khithiza into efuna mina sithando sami. Le mali le yakho vele khithiza nje. Baby, cela ngithengela i-crop top. Le ya 900 kodwa ngoba wena-ke cela ngithengela le ya 5. Akukho kokugcina babe. Nefoni sithando sami. Nale foni phela engiphethe sengiphethe ngithengela le ya 500. Hawu sithando sami khululeka, khululeka. Uyabona nje uma uNkulunkulu walibheka leli thikithi eSuper Bets, yonke into ebayile bhebe uzoyithola yonke injengoba. Yabo 7000. Akanayo lutho imali lo. Hawu baby. Hayi. Sanibona. Hey, Magic. Eh, ngiyanosa. Ngiyaphila. Right. Eh, ngisacela wena sinqamu. Awusheshe nje. Hey, lapho uthoni. Hey, fani vele ubuye nenye imali eSwazini. Manje ithini iplan ndoda? Asimbamba. Ntwanas. Sasimbamba manje manje. Ngiyeza manje ntwana. Sithando sami ngizokubona. Awu baby usuyafika manje. Hey, ngizokubona indaba Baby uyabi yazona uvutha lento yakho usuyangifebela yeke manje. Lapho sakakhulu. Sekubuyile eSwazini ade ngiyosebenza izolo. Ngicela ningabukeleke. Emakhastoma afike ngoba befika nasekuqaleni. Ningikhanyisele konke engikufisayo. Lo nje enkulu memeza nina unje nebhasi. Memeza wena sobhola emfene. Memeza wena ekhala nyonini. Khovu okulungileyo. Ithi hayi asisebenzeni. Ngiyabonga sengibuyile lo nje enkulu. Izinye ibe nami. Amen. Hey, hey, kusek, kusek madam, kusek. Hey, hey, keep man, man, keep man, keep man, keep man madam, keep man, man. Thatha, thatha, thatha. Hey, keep man madam. Stop, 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 stop. Wengane zami. Hey, hey, wena kusek, kusek, kusek. Konesa la komcabelo. Hey. Ikhanda sabhenki. Isipin madam, kusek, isipin. 22733. Okay. Wabafana bami. Hey, khuluma madam, asinasikhathi sakho madam, keep man. Enye isitokfeleni kamakhathini. Uthi thina sithina Kusek. Wengane zami. Hey, madam. Sokunquma ikhanda ke manje. Enye kamazingcwabisane. Hey, bazodlala ngathi. Kusek wena. Onke bami. Sesikhathele Sesikhathele wena man, sesikhathele. Enyihambe nomfazi wami emsebenzini. Manje senjani? Ubuya Ubuya nini? Uyantambama. Sobuya. Ngasikhathini? Ngo-5. Hey abangazi abantu. Bangithatha kancane, bazongifunda bangigqoke namhlanje. Hawu, idlala ingane. Zimbamba inkunzi ezincane ncane. Ngizobahlanyisa abantu ngoba ubakhombisa. Engidlala ingane mina. Hayi baba bakhuluma wedwa kwenze njani? Engidlala ingane mina. Hayi baba. Ya ngane zami. Kwenze njani? Kwenze njani? Hey. Ngidlala abafana. Yini benzeni manje? Ekuseni namhlanje. Ngifika. Yini uficele? Benze njani? Ngibanje inkunzi ingane zami imali yami yami yonke. Maphi? La endlini la. Hayi bo, leni bo. Maye ngifuna ukubahlanyisa ukubakhombisa. Bebebangaki? Babili, bawu2. Awabafanisanga ngisho nokubafanisa Angibafanisanga, bazongitshela kodwa laba bantu. Hawu, abahlanyisa. Ngizobahlanyisa. Khuleka ngane zami ngicane. Yahamba yonke imali. Akho lutho, akho ngisho ukuthi ubhobho. Ngicane ngishiye ngedwa ngisebenze abantu abami. Ngicane ngishiye. Cha banesono. Ngishiyeni. Uthi ungabahlanyisi kakhulu uze Hayi, ngifuna babone izwe. Ukuthi angibhenywa mina ngona ugwayi. Hey. Ngidlala ingane. Angingoma ezulu mina. Hayi, hayi, Mina speaking. Banoyile ndini. Banana udliwe. Ithi banana. Vele so. Kakhulu kanjalo leyo ngoma nje. Ithini? Kuthiwa imoto ifikile, banoyile ndini, timela singenile, iteksi ibiziwe. Bakisho umthwalo vele wayo. Yewona Hayi mfana. wena, ukhuzani Ukhuzani ingoma yethu, hayi lento oyishoyo. Ukhuzani obhimba ingoma yethu. Hoza. Banoyithe. Ngiyaxolisa mfowethu. Ngiyaxolisa bengaqondile ukutshontsha laptop. Ngiyaxolisa. Nice. Ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa. Ukhohlwe i-charge. Oh. Mfana Ya mazibuko. Hawu. Kodwa yaba ukuthi uMagic noSincama sebeyagula gula emakhaya. Ayikho lonto. Serious bo bayagula. Laba. Hawu. Mawuthi angikholwa. Yenza something khona uzobabona ukuthi bagula ngempela. Wesinqamu noma noMagic. Hey. Ninani bafana? Nani? Ayinihambeni ningene esitolo ngithengele i-airtime nogwayi bafana. Phuthume. Oh, hey. Oh. Cela ukuthenga. Cela ukuthenga. Yebo madoda. Yebo. Uthe ubanvelene asimthengele ugwayi wo5 ne-airtime. Iphi imali? Imali? Imali. Ngizothenga ngani kanti? Iphi imali? Bafana. Hawu. Baphi labafana? Ayitshelanga ukuthi bayagula. Ba sebeve bahamba imali ongabanikezile. Hawu. Kodwa Kanti kanjani abafana? Kodwa bazoyibuyela bonke, bazoyibonela. Hayi asibalindeni. Uthele mama asiphathe imali. Ufuna imali le mama. Uqinisile basile. Mi wozana. Check ugwayi wo5. Ugwayi wo5. Airtime. Airtime. As Vodacom. Vodacom. Magic. Nam. Wathi ngibalo manje. Le. Eh. Cha. Uthi ngiphathe yo2. Thathe. Qo. Eh. Magic. Yeah. Iphi imali yakho ayi ne ne airtime? Usuyihlanganisile ke manje. Ye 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 ye. Hey nina, ziphi into zami engithume zona? Mfana lesilime sisinqamu lesi. Uthatha imali wayihlanganisa. Asiboni ukuthi iyiphi eyagwayi, iyiphi airtime. Iyiphi eyagwayi la iyiphi airtime. Bafethu, musanigula. Niyagula ngempela. Mi nqama. Nansi airtime le. Airtime leyo. Wona thatha lo airtime lo. Ugwayi lapho, i-airtime la. Gijimani nibuye manje. Gijimani, gijimani. Hambani. Hayi ke. Ugwayi wo5. I-airtime. Ayiningi lona. Asithole ibhala. Asithathe ibhala. Thatha ibhala. Iphathe intambo. Yale dimbe. Eh sanibona ekhaya. Konko. Cokuthenga. Ya madoda. Yeah. Cela airtime. Ne inhlobo ni network. Angifuna network. Ngifuna i-airtime. Cha phela khona iy'nhlobonhlobo ey'hlukene zama-airtime. Khona Angifuni- u-Vodacom, khona u-Cell C, nakhona u-MTN. Wena ufuna nhloboni? Angifune SLC, angifune MTN, angifune Airtel. Ngifuna i-airtime nje mina. Manje awusho ukuthi unyoba? Umfana vele. Oh, uthi unyoba mfana vele. Eh. Uyazi i-customer lami elikhulu kabi lelo. Wena uthenga Ngithenga ugwayi wo5. nhloboni kagwayi? Angifuni inhlobo mina ngifuna ugwayi. Cha phela uhlukane khona i-Stevie Cent, i-Marlboro, i-Pacific. Wena ufuna nhloboni? Angifuni i-Stevie angifuni iMarlboro, angifuni specific. Ngifuna ugwayi. Manje awusho ukuthi unyoba wena? Ngithi uyomfana vele. Oh, nawe uthi unyoba mfana vele. Yeah. Oh, mfana vele wo ngiyamazi ubhema i-Stevie Cent. I-customer lami elikhulu kabi lelo. Imane ngithathele. Asibophe intambo. Ya. Kusinda lento. Hey. Thengaka. Umuntu abulawa phela emhlabeni la. Ugwaye 5. Uba umuntu akathinya ugwaye 5. Ugwaye omningi kanje. Airtime sindanga. Sinike imali yakhe. Letha imali yakhe. Nayi airtime, nayi airtime. Sugwaye u5 nje. Hayi ugwaye awusekho sekusele somninga lana ashaya ashaya kwayi sungiphelele bese kokugcina lawo. Sindanga. Donsa donsa. Hey, ngazi kwenzakalani ngalezi insizwa? Ziqhuma into encane kanjena ngebhala. Hayi ziyabagula labafana laba. Hey! Ubani loyo? Hey mina uMagic. Ye wena Slim, angikho, ngihambile. Bengazi ukuthi ngizokufica ungekho. Hey, awuvuthanda ukuzula, zobuye ngibuyeke.